Namhlanje ngizokhuluma ngento ethinta isilwane esihlupha abantu endlini. Ngizokhuluma ngodaba olubalekile isilwane esisuke sohlupha abantu endlini. Uthulele uzwe kunento ehambayo endlini, uthulele uzwe kuvuleka umpompi, uthulele uze ucindezeleka, uthi ulele uzwe kunomuntu engazi ukuthi ulala nawe. Kuhambe ugcina sewuzwa kunento ehamba esiswini, ikudonsa, ikugwaza, yenza yonke leyo nto. Njengoba ngizokhuluma ngalolu daba, into le ethinta abantu abaningi, into le uma ngabe mina ngayisukumeli ngikhulume ngayo, akekho umuntu ongakhuluma ngayo ngale ndlela okuyiyo. Izinga engizokhuluma ngalo ngalento ngizocela bengabe ukhona usekhaya ungilalelisise, ngoba from lenkulumo yami uzosizakala kuma challenges angenasidingo obhekene nawo lapho ekhaya, emsebenzini nasemndenini. Izokusiza lenkulumo yanamhlanje. Nginibingelele nje konke lapho nikhona naphesheya kwezilwandle, Ningizimu Afrika nakumazwe aseduzane neSouth Africa. Ngiyanibingelela nje wonke ama province, ngiyanibingelela and ngiyanithanda. Ayikho ke mina into engiyoyikhuluma yamanga, noma yini mangikhuluma ngohlala ngikhuluma iqiniso. Njengoba ngizokhuluma ngale nto ethinta isilwane esihlupha ngaphakathi endlini, ngizophinda futhi ngikhulume ngalento yokuthi umuntu bengabethi uyahlola. Njengoba ngishilo ngathi lezi inyoni azikwazi ukuhlola. Uyabona ke umuntu bese uyahlola ezobiza amagama abantu, athi ngibona ubaba washona, lo baba ubani bathi uSipho. Ayikho into efana naleyo. Ngokwasethongweni nangokwasemazulwini nangokwemimoya alibizwa igama lomuntu. Alibizwa igama lomuntu kunezizathu lokuthi igama lomuntu lingabizwa, ngoba njengoba ngachaza ngathi ama spirit nawo aphila komunye umhlaba. Ama spirit nawo ayalawulwa. Kunezinto ama spirit angavumelekile ukuthi azenze. Uyabona masikhuluma ngespirit noma ngesilwane noma ngani, isilwane sikhona, isilwane esinezandla esikwazi ukuthi singabonakali. Mangathiwa izilwane ziyazenzela, ayilawulwa lezi zinto. Izilwane ngabe zingena emabhenki zithatha imali zilahle emgwaqweni, ngabe uthi mawuhamba emaweni emgedeni emahlathini ngabe uthola imali izilwane kade ziganga zilanda emabhenki, ngoba singakwazi isilwane ukungena ebhenki ngoba siba umoya, sifike sivuke ngaphakathi. Singakwazi ukungena emabhenki. Nawu ubone kwakho ukuthi kuyenzeka uthi ubone kunesilwane esendlini yakho ungazi singene nini, zisibone ingane encane mangabe phela sinyamalala futhi phela ungasiboni. Uyabo, uyazi dabe kuyenzeka kuduka izinto ekhaya kusuke kugangathelo, but ayivumelekile imoya enjalo ukuthi ngaye ebhenki ifike itaphuna imali ibisayithatha imali ithi, ngoba yindaba yonke into iyalawulwa. Yelinye izinga, enye level leyo engikhuluma kuyona. Njengoba ngiyayichaza ukuthi ama level asuka from level 1 aye ku level 7. Leyo enye level leyo bambala abangangizwa mangathiwa ngikhulume leyo language nakuleyo level. Mase ngizothi lokhu kokuhlola bafethu, ngiyanitshela mawungeza umprofeti ethi uyaprofita bese biza amagama, okwazi ukuthi lo muntu uyaskema. Ayikho leyo nto leyo. Mawungase uzwe umfundisi ebiza amagama, okwazi amanga lawo. Mawungezwe inyanga ithi yaprofita ibiza amagama, okwazi ukuthi amanga lawo. Alibizwa nje igama, noma ungezwa isangoma noma ubani ethi uyahlola ubiza amagama, amanga lawo awabizwa amagama. Ingakho lento ike yayiveza kodwa phambilini lento ukuthi lezi inyoni zinamanga. Uyabona mawuzokhumbula kahle ikhonto ingqondo engabuya kubantu engase enye izinto nje ube sober qala bese uyazibuyekeza izinto. Uzokhumbula ngesikhathi kwakwade inyanga kuthiwa kunomcimbi wazo ozoba seMoses Mabhida. Ekuthiwa lapha zayikwazi ukuhlola inyanga, kwakufuna zihlole leyanto zibone ukuthi umfana omncane uzoyiskema inyanga ayikho event yokuaward inyanga. Kwakumele zihlole zibone. For a fact ukuthi azikwazanga ukuyihlola zibone leyanto, wena osekhaya sekumele uconclude ukuthi hawu
Ungahlulwa ukuhlola into ezoskema wena mase uthi uzohlola izinto ezangishaya ungekho zisemakhaya ngikithi. Shutha ayikho leyonto. Zahluleka and yazi yakhala enye ngomzuzu okugcina. Yathi mfowethu uze wazongiskemela esigodlweni. Ngize ngakuboleka imali yami awuthi ngibamba imoto yakho. Uyabona? Kwakufuna nibone lapho ukuthi hayi ngeke. Lento okuhlola lezi inyoni azikwazi ukuhlola. Ngaphinda mina the zizohlangana eNewcastle ngasho ngathi lento ezokwenzeka eNewcastle kuzohlukwana phakathi nangampela izinyanga ebehlangana eNewcastle sezihamba ihlebana manje ukuthi kwakumele kubekwe bani kwakumele ngabe kwabani kwakumele kwenzekile. Khona into engangiyicuphile ngangilindile engase ngikhonjiswe yona ukuthi izokwenzeka yagcina kodwa ingenzakalanga njengoba saziye eNewcastle izinyanga kwakuhlelwe amantombazane izinyanga ezayizolala nawo ehotela eliseni nangaphosisi ihotela yini garden court noma yini kodwa it's some ihotela cishe libe njalo nje elalizoba lapha yanga khona ku Newcastle kwahlelwa amantombazane lapha izinyanga zazolala namantombazane enye ibuyilale nalona ithi awuthi nami ngizwe lona ithi awuthi ngizwe lo into eyayisihlelwe yaqedwa leyo. Ngomzuzu wokugcina kwathayimo kodwa ukuthi ayingeke. Uking Bhaka njengoba edonsa yonke into kungenzeka ukuthi usekudonsile nokuthi sizolala namantombazane. Base beyikhuluma bodwa bathi omunye ayingeke akayidonsanga bathi omunye awuseyidonsile. Ngithi angikhombise lezi izinyanga ezayise Newcastle ngikhombisa ukuthi ngakanani ngivezela mina ukuthi yini. Ngangafuni ukuyikhuluma ku live ngoba ngangifuna ziyenze leyanto yokulala namantombazane mase mina ngikhuluma seyenzekile. Ngenhlanhla kwakhona eyodwa yayiqhamuka somewhere ngapha ngakopotchefstroom zathi emadoda nambona uking Bhaka udonsa yonke into njengoba la kunamantombazane ase-arrangiwe akhona ko Newcastle amanye vela ama-strippers amanye asuka kogoli njengoba nizothini uking Bhaka mase idonsile lento lezi ezinenkani zathi hawa ayikho leyonto wagcina kodwa ngenhlanhla kungenzakalanga kwagcina kungenzakalanga lokho nje namanje ngiyanivezela ukuthi ngubani. So uyabona ke makukhona umuntu othi ukwazi ukubiza igama hey ngicela aphumele obala lo muntu. Ngicela nawe mawuya kumuntu othi ukwazi ukubiza igama ngicela ukuthi mawufika ungaxoxi ngisho nanomsizi wakho yedwa. Angiphathi bethu ukwazi ukubiza ne-ID number iskema lesa sinembobo ekhaleni othi ukwazi ukubiza igama lakho nesibongo into engekho leyo kodwa bengabe ethi yeni khona ngenkani ngicela bengabe kwenzekile wayithola sewuya kulowo muntu ungaxoxi nanoyedwa umsizi. Ingabi khona indawo la kuzothi wafika uzisho igama nesibongo khona thi ukhuluma nabakini abadala ungayenzi lonto ngoba kusuke kune recording lapho. So ne recording lapho kusuke kune device ungakhuluma lutho uma ufika nje fika uhlala uthule ukuthiwa ngena ngapha thiwe khuluma lapha ufika ungakhuluma lutho wena uyithulele nje uhamba uya kuyena bese uthi before siqhubeke dokotela phela bayathanda ukuthi kuthiwa odokotela before siqhubeke edokotela bengicela ungitshela igama lami mina ngoba mangabe uhlola la online thiwa igama lomuntu uyalisho ngicela nje ungitshela igama ungalisho ngiyakutshela uyoduba ngekuphele ngisho u2 minutes unaye ngoba ngeke azalishe igama lakho ngeke alisho uyokuduba futhi ungavele kubizwe kuthiwa hayi mkhipheni lo muntu abakwazi ukusho igama. Uma ngabe khona othi ukwazi ukusho igama asibeke imali phansi aphumele ubala khona othi ukwazi ukusho igama akaphumele ubala athi mina mfana ngizamela i-charger la le end ilapha ya ilokhuzeni ngakujacuzzi lapha ngakujacuzzi nje lapho le end kule jacuzzi ekwi-main house uyabo mangabe khona othi ukwazi ukusho igama lomuntu ake ngabe kusadlalwa manje lesikeme esidlalwa la kuma social network angabe kusadlalwa manje lo mdlalo odlalwa ku TikTok bekhona othi mina ngiyama ngithi ngiyakwazi ukusho igama ngithi ngabeka imali phansi akangitshela ukuthi ufuna ngibeke malini noma kuthiwa imalini ngamane ngidayise izinto enginazo uma ukuthi anginayo leyo mali buka
bekhona othi ukwazi ukusho igama uyogcotshwa yimina King Bhaka ayeke nje bengabe eyidlalela nabantu bakhe eplant abantu bakhe ukuthi ongifonela mina ngizokutshela kanje wena uzovuma yonke into hayi lo mdlalo ngithi umuntu othi ngikwazi ukusho igama makuukuthi khona omaziyo osho igama ngicela umbuze ukuthi angayimela yini lonto utshelwa yimi ngekaza yimela kodwa vele ngoba ngekaza yimele kumina ngicela uyoyiprova ke seninobabili uma ngabe lapho ukhona mfowethu ngicela mina uye makuthiwa 500 ungena ngicela lo 500 ukhokhe ngamabomu ukhokhe ngamabomu mase uyangena bese uthi ngicela ungitshela igama lami beke wahluleka ukutshela igama lakho nesibongo ngicela ucele back 500 rand wakho singakhathala phela akuyona yonke into ekufuneka silokusiphikisa nathi ezinye izinto zifuna siprove ngithi mina ngisho abaprofeti ngisho mina ababishop abakwazi ukusho amagama mangabe khona othi King Bhaka no you are lying mina nguprofeti uSoren so ngiyalisha igama lomuntu ngithi unamanga mfana wami gcwala ngiyakufakela alishiwe igama hayi ukuthi alishiwo ngoba yindaba ingoba ngokwepower ingoba ngokwasemazulwini alidedelwa mhlawumbe ngikuchazele why lingadedelwa alidedelwa ngobani ngoba lemhlabeni kunezimpi eziliwayo zasemhlabeni khona izimpi zasemhlabeni kube khona izimpi zasemazulwini engase kushiwo igama emazulwini ukuthi usibanibani uyena obulala umfowabo shuthi kuzomela wena ukusho lokho emhlabeni mawususho njalo usuzohamba uye koboshwa bengabe uyoboshwa sewuzoboshelwa ukuthi ubize igama lomuntu ungenabo ubufakazi obuphathekayo akushiwe igama emazulwini nje uyaboniswa ukuthi kunomuntu okanje kanje lo muntu uye mase uyaziconcludela wena ukuthi ubani akushiwe igama ngokudefenda lo muntu onepower ukuthi angabi khona ama back that is the reason why lingashiwe igama okokuqala lokho okwesibili why lingashiwe igama ingoba umuntu kuyenzeka abe namagama amaningi kube negama mawusuka la ufike eGoli kube igama lakho ufike eCape Town ube negama elinye ngithi mina ashiwe igama kodwa ubuthi uyalisha igama wena ngithi mina ngingaletha abantu abaziwa yimina uphathwa ama-ID abo mase ngithi nampa abantu obani labantu nani akuzosho mina sibanibani uzothi mawusumsho wrong avela veze ID yakhe athi ayinanto lana igama mfowethu lelo show alikho kodwa lonto yenziwa lento yamagama yenziwa only if makuscam wabantu umuntu oshigama ngokwasemhlabeni nangokwasezulwini bethu uyahlola iscam leso baba and into ngishoyo ngizoyimela futhi iscam leso baba ngisho ungabuza izangoma baba ezangena emanzini ngisho ungabuza izangoma ezathwasa iminyaka alishiwe igama baba alishiwe akuvumelekile ukusho igama akuvumelekile ukuthi kube nemimoya ezongena ngaphakathi ebank iphume namasaka emali ngoba lawo masaka emali asho ukuthi akulawuleki kanti before ulawula umuntu uqalawula imimoya kuqala into elawulwayo emhlabeni kulawulwa imimoya ukuze kulawuleke umuntu ingakho nemimoya nayo ingakuthiwa contact ama level ukuthi wena ungasebenza kule level ungakhuluma kule level mawukuthi khona izimpo oyilwayo unganyusa ukukhuluma kule level mase izinyuka izimpi unganyuka ngoba mawumholi uking unamandla akuvumelekile ukuthi unqotshwe 1 2 akuvumelekile ukuthi ukhulume into engeke izenzeke njengoba ngima mina ngithi alishiwo igama it's for real umuntu oshigama baba iscam leso baba iqola leyo akazazi yilabantu abahlulekayo ukuhlola ukuthi kubona kwenzakalani ngoba labantu abathi basha amagama enkinga iziphuma ingane yakhe ishone engaboni ishawa yini izishona ingane yakhe avaleka amabhizinisi akhe azaphele engaboni avalwa yini akahloli ngani ukuthi avalwa yini amabhizinisi ami akahloli ngani njengoba mfethu ngisho ngithi umuntu bengabe ehluleka ukuyihlolela yena wena ohlela kanjani wena
umuntu bengabe yena aza skemeke umuntu inyanga eshawa uqoqaba kwenziwa ama convoy kuthiwe vote for me kushiwa iscam ngangimla mina ngithi nihlulwa yini ukuthi amadlozi enu anitshela ukuthi awukho umcimbi ozoba seMoses Mabhida ngo30 September ngakade ngisho leyo nto leyo kwawina mina imina futhi manje engithi alishiwe igama makukhona umbishop noma waliphi ibandla othi ukwazi ukusho igama akaphumele ebala angitshela ukuthi beke wawasha amagama abantu esizobathola randomly wawasho ufuna malini kumina lo muntu loyo ngingamnika noma imalini enginayo engase nje athi uyahlola esebhekene nami akwazi ukusho amagama lento amagama into ukusikema abantu ukuze bathi abantu hey uyahlola ubani futhi nabo abantu yilabantu aba small mind abangakwazi ukuhlukanisa into ekhona into engekho ngoba phela hayi ukuthi ongqimi abekho inqwabo ongqimi ungqimi ngisho ngathi uzama ukumvula kanjani ingqondo ungqimi dada baba yilento yofinzwa nje namabhuzi bakhohle ngisho bekhumula ngendlela esidomu ngakhona khona umuntu akayicontractithe yena ayicontractithe umuntu ayiphitha ungqimdada ahluleke ukubona ukuthi ayike ayikho lento ngqimdada and ngeke ulenze lutho ingqimdada kwala ngakufakela nangisikisi mawugcwala nangisikisi sengiyabuya manje bengithatha nje ngiclearishe leyo ngoba ngiyabona ukuthi kunabantu abaphumayo esandleni kungcono ngisho nalaba abahlola ngalobugebengu bakudala obabuthi umsamo wakho ziyalwa idalwa ziyakhala izidalwa idalwa ifuna ukuthi idalwa idiniwe ugoqo lolo kodwa lakudala kungcono ngisho lolo goqo lolo kunalolu goqo lolo la manje mhlawumbe ngoba sengithele into ukuthi ziyalwa idalwa ke ngiyithinte leyo nto kancane ifuna uqala uunderstand emawuthi ziyalwa idalwa ukuthi ukhuluma ngaziphi idalwa uyabona beke waqonda ukuthi mawuthi ziyala idalwa iziphi idalwa ezilwayo bese ethi umuntu hayeza komalume athi umuntu hayeza kababa lana makufakele mina uzugwaye manje idalwa zakababa nezakomalume zilwa only if ubaba benomama belwa uma ngabe ubaba benomama belwa vele ingane automatically zizoba nenkinga ngoba umama umele idalwa zakomalume ubaba umele idalwa zasekhaya mangabe belwa laba ibona laba abaqhatha izidalwa zilwa ezakomalume ngoba ziprotect ingane yazo umama ezakababa ziprotect ubaba seziyalwa njengoba kulwa idalwa zakamama nedalwa zakababa uma ngabe ubaba eba nenkinga akashawa zidalwa zakhe ushawa iziphi idalwa ushawa idalwa lezi alwa nazo iziphi alwa nazo ulwa nedalwa zikamama shuthi idalwa zikamama eyishaya ubaba ukuze ubaba abe nenkinga shuthi downfall kamama downfall kababa uzoyithola only if uma ngabe elwa nomama noma umama ebhitha nomama buza noma yikuphi baba make kwaxabana kuzoba nama challenges maxabana indoda nonkosikazi vele kuzoba nama challenges ngoba idalwa zikamama zilwa nobaba idalwa ikababa zilwa nomama iqhamuka lapho le idalwa ngokuthi lezi idalwa ziyalwa ingane esaphotha umama lekhaya kushuthi leyo ngane ifola ngasedalweni zikamama ingane esaphotha ubaba lekhaya kushuthi leyo ngane ifola ngasedalweni zababa njengoba kuxabana abazali uma ngabe kuxabana abazali kugcina behlukana abazali baxabane bagcine behlukana lengane ebisaphotha umama mayizoqhubeka isale nobaba sebehlukene izoba nenkinga lekhaya engathi ingane ehamba nomama mabehlukana funa iqhubeke leyo ngane ihambe nomama ngoba ibisithenga iphathi yabantu abadala ingane mayisaphotha ubaba ithanda ubaba bese ubaba yahlulwa idu uyashona noma ubaba bayahlukana ibisisala nomama kade ngamsupport umama kusekhona ubaba leyo ngane izoshayeka uzogcina umama eba nengane eyintandokazi yakhe lentombazane ngoba lentombazane ibe nomoya kamama ngesikhathi sezimpi umama abebhekene nazo kushuthi mawulungisa lekhaya awulungisa umsamo wakho ndoda awusho ndoda ushawa zidalo ushawa izinto zikankosikazi lohleni nayo
yehlela kanjalo ke izinto enganeni manje umuntu lithi likuvikela idlozi lakho liwavuka ushawa idlozi le ndodo wayigana kodwa still wena uyakini uthi idlozi lakho liyalwa uze wenza izinto kini wenze yonke into uthi ulungisa idlozi awushawa idlozi lakini nakuba uyaphila yile idlozi lakini elikuvikelile wena baba nakuba uyaphila idlozi lakini elikuvikelile mangayizwanga le baba ngekuphinde uyizwe ngithi akulungise lokuthiwa ushawa zidalwa wacima awushawa zidalwa zakho ushawa zidalwa ingalo bese kuphinda kuba nezidalwa ohamba nazo khona idalwa ehlala ekhaya sigade ekhaya khona idalwa ohamba nazo iziphi lezohamba nazo mawungena interviews iqhamuka zona mawusemoteni uvikelwa izona mangabe usemcimbini izona mawunani lezi idalwa ohamba nazo zona zuwena there is no way ukuthi zingakudayisa ngoba mazikudayisa kuzodayiseka nazo njengoba uzuwena zikulwela impi yezitha zikulwela impi yabantu abanomona ziyakulwela uma ngabe zizo overpower impi engenayo zincanyana kanti impi engenayo inkulu yila kuzolimala khona wena hayi ukuthi ushawe zidalwa ushawe impi ezayo idalwa zakho zizabancane yina ngena khona nomakhanda khanda ke mina ngithi asupport lezi idalwa zakhe engafuni nawe ukuthi ngoba ngikhona ngiyazi yonke lento ngina wonke amandla asisupport izidalwa zakhe ezingafuni nawe ukuthi noma yini azime and nathi asisupport ila ngena khona nomakhanda khanda ila ngena khona mase ngiyabuya ngizongena odabeni lezilwane ezihlupha endlini lwelane ezihlupha endlini uyabona ke makukhona izilwane ezihlupha endlini izilwane ezihlupha endlini nje ziningi izathu ezenza ukuthi kugcine kungena isilwane ekhaya lakho esokuqala izathu esezangena isilwane ukuthi ube nenkinga ezincane nje kube nomsindo lendlini uhluleke ukulawula ngendlela yakho bese uyaphuma uyapi usuya kumuntu othakathayo othakatha ngequbi zabantu uhlanganisa imithi angayazi uhlanganisa izinyoka angazazi axuba izinto ezinama spirit akunika ama spirit uthathe wena uyoyisebenzisela phakathi endlini la uhlala khona lento le awazi nokuthi yini uthathe into nje waze wagcaba ungaphakathi noma waze wayiphatha awazi uphetheni ufika ubeke endlini mawubeke endlini thube izokusiza lento futhi usulande into eyisilwane ngoba noma yini into ozoyilanda insizi isilwane iyini ifika ivuka ispirit sivuka le spirit ngoba yindaba ususithathilwa sibeke endlini mase sivuka sizophila ke le ndlini mase siphilile ukusikhipha baba konke encane akonke encane ngoba beke saqala savuka sibheke indawo la sohlala khona bese siyabheka simthole umuntu onenhliziyo encane simthole beke endlini ohlala kuyona kwakhona umuntu ovamise ukwenza umsindo noma yini ezolwa nawe ingena kulo muntu ngoba vele lo muntu olendlini uyalwa nawe noma yini ezolwa nawe ingena kulo muntu olwayo esendlini ngisho izithazi zakho zakwamakhelwane zizohleba nalo muntu ngisho abantu ongabafuni ngisho inkinga zingena ngalo muntu ongakufuni osendlini one uwena oyilandayo into ezokujikela endlini njengoba ngibakhuza abantu belanda izigubhu abangazazi nomuntu okunika isigubhu naye akasazi uvela afake nje afake omunye ukunika isigubhu naye lesigubhu akudayisela sona usithathe komunye umuntu lo muntu akamazi wafakani phakathi ekugcineni kuyafakwa phakathi yafakwa into oyifakayo izofuna ukulwa ngoba ayikwazi ukuletha imali ayikwazi ukukusiza yazi ukucekela phansi that is this thing okwesibili ekhaya lakho nileli ikhaya enivuleleke ukuthi wonke umuntu bengena ungena umuntu azayongena ngisho emakamelweni ekamelweni lamama kuhlalwa khona kuze kulukwane lo muntu okuluka ekamelweni lamama awumazi nokuthi ubani uhamba namabhadi akhe uhamba nemimoya yakhe uhamba nesilwane esiphila kuyena afika ahlala ekamelweni uzoluka uma ngenkathi sekamelweni sibe comfortable isilwane sakhe mase siyasala ekamelweni lento ishiwo ubani ishiwa umngani wakho kungekudala kuzohamba khabe ngigcineni ixabana nalomngani wakho ekamelweni lengane niyangena khona niyaxoxa kumnandi kuba nje yana ufaka umuntu ongamazi ekamelweni kanti umuntu khona into ahamba nayo ivele ifika isale ekamelweni mase sele ekamelweni seyihlupha ingane senza yonke into nani noma lana khe khona kunomuntu othwele eroundini makushaya u12 ebusuku imimoya idedeleka izilwane zidedeleka ngoba ngo12 kushayisa yonke into emimoya ngo12
yonke iyashayisa baba ngokumthetho ngisho clubbing by 12 o'clock funa kube ngasenziwa lutho ngoba imoya iyashayisa ngo 12 o'clock mayishayisa isiyenza njani isiyazulu emzini yabantu ihamba iganga ifike la kwakho kanti la kwakho khona umuntu onenhliziyo embi mhlawumbe umama akazwani nobaba ubaba akazwani nomama uyabona abanginomsindo kuliwa njalo nento ebizodlula ivele ifike ihlale lana ngoba yindaba beke yezwa kunomsindo iyabona ukuthi ama chances ukuthi baxabane labantu maningi mabexabana ukuthi balimazane maningi mabelimazana ukuthi kuchitheke igazi komunye wabo maningi ifunani yona ifuna ukuphuza igazi bengabe sebekhiphana igazi ingakho ukushaya noma ubani akuvumelekile South Africa la ngoba njengoba uzoshaya awuyilawuli wena ulawulwa ispirit ongasunderstand and into esifuna ispirit limazanani ukuze siphuze igazi thothi ushayeke lana nje hayi kakhulu kancane kodwa uhlangothi lakho uyaluzwa lisekho right ngoba yindaba bayakuphuza igazi sekuphazamiseka into eziningi ohlangothini lakho njengoba ke lento simtholileke umuntu onenhliziyo empila ngaphakathi mhlawumbe ingane mhlawumbe umama mhlawumbe ubaba mhlawumbe intombazane mhlawumbe umuntu osebenzayo ngoba no antu abasebenzayo bayaba nenhliziyo embi mabehlala endlini ngaphakathi ingakho ngokomthetho umuntu osizayo endlini kumele alale endlini engaphandle uma ngabe la ngaphakathi ke isimtholile umuntu onenkani mangabe kusahleliwe nizozixabanela nodwa nje mangabe sekulelwe ebusuku wonke umuntu uselele nalo muntu engene kuyena lento uselele isiyaphuma ke kuyena mayisiphuma ulele verse manje isiyaphuma kuyena yenzani mayisiphuma isiyaganga endlini ngaphakathi iyakosinki ivula amanzi uthi uyabheka ukuthi hayibo lamanzi avuleka uthi uyabheka hayi awekho amanzi avulekile akho lutho yini pho leyo uyabheka ubona lutho uthi mawuvuka ibisiyagijima iyongena kumnikazi wakhe yongamnikazi wakhe uthi yezwa lento lena uzwe ngathi khona umuntu ohambayo endlini uthi uyaqalaza aqhamuka umuntu ingoba khona sebelele mawuhlakaniphile once wezwa into ehambayo uthi uyabheka uyibona gijima kubantu abangaphakathi bheka ukuthi ubani ozumekile lo zumekile mubheka ukuthi uye yini lona inkani ekhaya makuhuyi lento ihlala kuyena ngaphakathi ngoba uzumekile siyaphuma iyagaga siphila leso sigaba leso sikhathi ingeke ngithi mina nginkosi emhlabeni ngindodana emazulwini ayikho inyoni level 7 ayikho inyoni engakhuluma lezi zinto kulento kule level engikhuluma kuyona ngoba ngisho noma ungayazi information noma usuyazi uba nelungelo lokuyikhipha kubantu ayonto encane baba ukuyikhipha ayikhishwa lama information lawo mina ukuze ngiwakhiphe ingoba nganqoba ingqinamba ngaphinde ngavuma ukuthi ngizolwela abantu mangilwela abantu ngikhipha ngisho izinto abantu engavumelekile ngabe ngiyabanikeza zona ngenzelani ukuthi abahlome uma ngabe mfowethu uthi ukhipha isilwane kuyenzeka ukuthi uyasikhipha isilwane siphume ingoba lesilwane osikhiphayo asihleli lendlini kuphela lesilwane osikhiphayo sihleli kumuntu onenhliziyo embi lendlini mhlawumbe isilwane osikhiphayo sihlele endodeni yakho olele embhedeni nayo iyona le enolaka iyona le engakufuni noma ikubone iyo le exabana nawe ngento encane niyacuphana isilwane sihlele endodeni ubhizi wena uthi wokhipha isilwane ubiza abantu siyabuka nje isilwane awubheke labantu bazi inyoni labantu mhlawumbe isilwane sihlele kumama lendlini ubhizi ubiza abantu wena uthi akhishwe isilwane benza yonke into kuthi kuphela isonto qale phansi lento ibe more than before ingoba ukhipha into endaweni wrong kanti lento ihleli kuphi ihleli kumuntu lo nayo ingakho i-relationship beke yaba toxic kubantu abathandanayo lapho nisuke ningasazezi kunesilwane esisuke sesihleli komunye wenu indlela elula yokuyisolva lento ukuhlukana kwezindlela ngoba nizogcina nibulalana ngoba uzothi mawusucabana umuntu ulaka lakhe baba nokuba aggressive amehlo akhe indlela yokukhuluma ubotha kuseyena umuntu lo sesiyayiveza manje ukuthi uselawulwa into esilwane into ebalulekile hlukana ngokuthi kuyaliwa akulula nihlukane ngisho ungafisa uthi ngifuna ukuhlukana manje noSipho ngifuna ukuhlukana noZodwa ngenkathi nilwa ila kungahlukane ngampela ngoba yindaba nazi isilwane sithi angifuni ukuphuma ngoba sengize ngawuqala umsebenzi ngifuna ukuphetha ukuthi agcine efile lo muntu
akekho umuntu ofuna ukusebenza umsebenzi awushiye phakathi beka kaqala kwaliwa into ebalekile ukuthi wasekuliwa isilwane sesingenile siyowina mzwane kuthiwa khona oshonile manje wena mawuvumela ukuhlukana goduka yekubo na usale noma na ubhekele shuthi lesilwane sesisebenze kangaka niqonda ukuthini phela kanjalo nje asifuni kuhlukwane ingakho noma ngaduba umuntu ahambe othi ehambile ithi wena usuyamlanda noma uyena useyabuya ngenhlanhla ngizonikeza izinto ezijule kakhulu namhlanje ngifuna ukunikhombisa amathuke ngibhaka and kusasa njengoba umsombuluko usuku lonke from go8 koze kulamula u6 ebusuku ngizobe ngiantsingcingo bonke abantu abafuna omakhandakhanda abangithinte kusasa ngomsombuluko bonke abantu abafuna omakhandakhanda abangithinte ngolosibili kusasa nje bonke abafuna ukukhoriyelwa abenza ama-appointment okufika kusasa ngithatha ingcingo ulosibili ingcingo ulosithathu siyakhoriya kuyakhoriwa ioffice lami lobe likhoriya ngolosithathu mina ngobe ngibhizi nama walk in ngomsombuluko akekho umuntu okumele afike la because enumber 44 kureach ulosibili angafiki umuntu abantu abeze bafike ngolosithathu ngobe sengifocus kubona ngoba umsombuluko ngidila nabantu engcingweni ba auto makhandakhanda abanye benza ama appointment angolosithathu uyabona uma uthe uyafona bangangithola kusasa baba hayi kobe khona inkinga enkulu kuwena khohlwa ngoba from 8 kolamula u6 futhi malibanjwa umuntu kusasa athi King Bhakazi fone lo othi ngicela yena impela uKing unikwa yimini ilungelo lapho ufuna umakhandakhanda futhi mawufuna ukwenza ivideo call uqinisekise mina you are model welcome to do so ukuze ungadlali inyoni la ngaphandle udlala inyoni ngenhlanhla mangabe kuqatshwana kanti idlozi lalekhaya lisamfuna lo muntu ngoba kuyenzeka ukuthi niyaxabana kodwa idlozi lalekhaya liyabona ukuthi hayi mabe ngathola usizo kukhishwe lento la bona une potential umakoti yokuvusa umuzi ine potential indoda yokunakela umakoti it just that nje sengena umoya wesilwane and akekho ubambayo balibela ukuhambela round umuzi kumenyezwa kuthiwe kuyakhishwa kugqitshwa full sack lapho edinga inkinga lapho ngenhlanhla ke khona into ekuthiwa ama standard rules akamoya ngekuwazi ke baba bengabe ungahlakaniphile noma ungawahamba ngama level khona ama standard rules are apply to everyone ngenkathi kuqatshwele kakhulu enzani nje umama akavakashele kubo makuthi indoda ihlala endlini kamama indoda ivakashele kubo ningabi ndawonye suku lokuqala nikho ndawonye suku lwesibili nizokhumbulana lesibili nje ngoba nikho ndawonye ngiyanitshela nizokhumbulana suku lesithathu ngiyayixoxa indaba ekubo nawe ukini nikhuluma ngefoni niyayilungisa lesithathu sengiyabuya futhi niyazwana seyizolawuleka ke anilungisi inkinga enkulu nihleli ndawonye mayisi toxic yilo yakubo anihlukani uvakashela kubo mawukuthi indoda ehlala kumakoti indoda ivakashela kubo uma ngabe kuzoze kuphela insuku ezintathu nina anikhumbulani noma nisadubene omunye uthi ngeke ngimncenge nomunye uthi ngeke ngimncenge kuze kuphela insuku ezintathu ekubo lo nalo ekubo yini ezokwenzeka lesilwane sinikhathile sizomnika indoda ke lo yamakoti after insuku ezintathu nje nidubene or nimxabene engalungani sizomnika indoda ke lo ngalo njasomnika indoda nawe futhi ngapha uzoyithola intombi nizothi manixolelana after 6 days noma kubheka le ama chances omonakala asuke sekhona kungenzeka ayibona indoda kodwa ngesimilo sakhe lo akwazi ukulwa athi angakafuni ukuqoma mina angakafuni ifike yona athi angakafuni ubu strong baloyo umuntu wesifazaneke kungenzeka indoda ifike intombi kodwa ithi ayiyeke mina ngibheka umngami sixabene ngifuna silungisa izinto angayikho kube ubu strong bendoda kodwa normally kubiwa nteke ngalezi zikhathi lezi ezinjalo lapho sikhuluma ngabantu ababetoxic sebehlula ama social worker bahlula ama counselors bahlula ama psychologists bahlula everything hlukana izindlela ibangale nomunye abengapha nginika imfihlakalo mase nikhumbulana nilungisa ngengcingo mase niyahlangana bese ke ngiyanitshela mina ukuthi iphunga lalento ebilwa isuswa kanjani mase nixolelana kodwa mase nenze isithembiso ukuthi ngenisayenza lapho uma kuukuthi nina ke nifuna ukunqoba lo moya ngoba niyathandana kodwa niyabona ukuthi kunomoya khona kunesilwane esikhona kodwa niyathandana niba moya munye
ningadlalani ingqondo. Isicefe labantu babuye badlalana ingqondo makhona isilwane. Ningadlalani ingqondo, niba moya munye. Nye. Uma ngabe nimoya munye, ngoba ngesivimbe lokuxabana, ningaxabana during the day. Kodwa angaze ayoshaya u12 ebusuku nisaxabene. Xabanani nje kusukela ekseni semini ntambama maseziya ko 10 11 ilungiseni lento. Nobabili babisanani ukuthi angeke baba ngempela lana lo ngazwani kwethu nobaba athi hayi cha ngiyabona mama. Ngiyabona mama ilungiseni ungakashaya u12. Beke kwadlula 12 lesilwane besimqhatha sithola amandla. Senzo apply le rule ethi lo akaye kubo nalo. Uma ningayenzanga leyo rule nizoxabana njalo lendlini. It's a standard rule. Standard rule. Umehluko angivumelekile ukuzisho lezi zinto kodwa ngoba ngiyanithanda, nganithembisa ukunivikela. Angithandi nami ingcindezi eniphila ngaphansi kwayo. Ingakho ngithi mina wonke umuntu okhona uyathanda uthandi, uyawudinga umakhanda wherever you are. Uyawudinga umakhanda. Ingakho nje kusasa nje kumsomluko usuku lonke ngizokuthi hello bethi abanye my king bethi abanye hayibo my king ubugcina uthe uzongiconsultela ngithi hayi kulungi ngoba kade ngichazela omunye ngithi yibo even lento yokuhlola ayikho into ebizana ubona umuntu kanje bese uyamhlola ayikho leyo nto leyo mawumhlolela ucela kwaba kuphethe ngicela ningitshele indaba zalomuntu bese kuthiwa linda bese yahamba yobhekwa ukuthi okay unje bese uyabuya neinformation uthi hayi wena unje lento ukuthi uze umuntu manje yena ngesimo somoya manje ngibona ukuthi kunomqondo odlalwayo lapho kunomqondo odlalwayo kodwa ngicela ngilekelele bafowethu kubona bonke abathi mabehlola noma beprofita noma benza babiza amagama othi shosho mina I don't mind baba I can do whatever I can even book I can even book the main hall from the hotel kuyohlanganwa khona mase kulandwa noma but I can pay as much as you want me to pay mawuthi nje mina nanku umuno ngithi ngiyawabiza amagama ungagcotshwa yimini uking park ngibiza amagama ngibiza ama ID number ngibiza everything ngithi mangibona umuntu nje egarage ngisho ngithi uzodwa lo ngithi bengabe ngibona umuntu nje egibela itekisi ngithi hawu lo yasisi lokugibelayo hayi uphumzile ngithi mangihamba nje umuntu bengabe ethi khona umuntu wakuba washona ngithi hayi ubhekile washona kini ubheki makhonto njalo aki sikhathela amanga baba inyoni seziwaqambe kakhulu amanga and iziwaqamba amanga mase kuba nabantu vela banama challenges ema families wabo umuntu agcina efona to that particular trap. So njengamanje mina I'm here to help everybody baba ini uyangithanda noma ungithandi fuck off ngeke ngize ngizwe ngivele ngempathe ngazi fuck off ngik level 7 mina baba level 7 ingakho ngisho into engiyishoyo ngiyazazi into engisho ngiyazazi ngeke ngibabone nje mina inyoni la zithi ziyakhuluma la zithi ziyachaza ubothi lo muntu ayikho into ayichazayo la uchaza into ayicabangayo ayikho irule ayichaza andayona leyisho mangase ngimbize nje baba ngithi lento oyishoyo uyithole kanjani uyithathephi into ayicabangayo akahambe obhala incwadi ke bengabe icabanga into eningi akabhala incwadi lapha yana axoxe lento le ikhanda lakhe ikhiphe incwadini enze lo yabo thina mina ngiyaconsulta mina ingakho ubuthi uyabheka angidlaleli lento yokuhlola mina angidlaleli kuyona ingama uthi uyabheka mina ngikhuluma lento ezibucayi mina nje manje zolokho bezila inyoni ngenkathi kuthiwa ucingo lakhe likhumalo lokukuthiwa wafonelana nesigebengu bethi yakhe ngibhaka wathini wena wathi ukheli khumalo akazi ngalonto nakho ziyakhala manje ngangena la ngama ngathi mina angijiki mina yonke ukuthi kuthiwa isigebengu ucingo kuyathi imimoya idlala umqondo wani wokudidisa ifocus yecala ayibe sendlini ukuthi kwenzekeni endlini mase kuthiwa ingcingo wafonelana wenzani imimoya iyaganga iyadidisa ididisa icala la lisendlini icala la mase kuthiwa hayi shothi kwakade beyihate kwakade kuhleliwe kwahlelwa ukuthi uzothumi hayi ayikho leyo nto baba ayikho leyo nto le yanto eyenzeka lapha kusenzo into eyayingahleliwe liya baba into eyayingahleliwe ingqikithi yaliyanto eyayingahleliwe isendlini mase nithi yayihleliwe niyasibhedela engahleliwe lanto nithi kudidisa icala kodwa vele imoya mayilwa kakhulukazi imoya enamandla mayilwa
imoya enamandla kuhlangene nemoya yobumnyama mayilwa isebenza ngokudidisa abantu angithi abantu kuthiwa imimoya makukhunywa lokho namhlanje baya ngapha khunye lokho babuyele ngapha lokho mina ngiyenza lo msangano mina ngiyama mina nawe futhi ngiyokumela kushubile ngelinye ilanga mina ngiyama mina angabi intanta mina ngithi ngoba base ngikhulume into ngathi la kuzoba nje laba bazodedelwa lonke bakwazi ukumbopha mase ngisho lonke bakwazi ukumbopha ngikunezizathu engiyibona emhlabeni nengiyibona ngale komhlaba edala ukuthi ngithi la bazodedelwa kodwa noma bangadedela ngeke bakwazi ukumbopha lo buka nje mina ngikhulume into ebinzima ngathi uZuma kumele kungadlalwa kuyena uZuma ngeke azaboshwe akekho esigabeni sokuboshwa siyathanda sithandi noma ngayifanisa naye mawusemhlabeni awufani nomsholozi ngeke babona abantu bethi hayi funa umthetho uthi akulingwane nani ayikho leyo nto leyo ngeke ulingane nomuntu ungalingani naye ngoba kuthiwa linganani ayikho leyo nto leyo kufanele makuthiwa lingana nobaba wakho kini linganani ngaba ugoqo njengagoqwa ngani kodwa ekugcineni ngobaba wakho lo wena uhlala uyingane nje uyabona umuntu bekuthiwa i-former president noma ngakuthiwa umthetho unjani uyafana bacima ngagoqwa inyoni ngaleyonto mawuyi-former president baba akasilingani silingani lo baba silingani ube ingcenye yokuqhamuka nama-freedom charter waba yingxenye yokucontribute kuma-constitution waba asilingani hlobo kodwa uma kudlala umqondo ngalokhu kuthiwa ake ngidlada kwamqondo mase ngithe mina ngeke kwenzeke lokhu kusuke ngeke kuze kwenzeke uma ngithe kuzokwenzeka lokhu kuzokwenzeka njengoba ngasho ngathi siyathanda noma sithandi uCyril Ramaphosa njengamanje usiphethe buka nje into ayenzile nkosi yami yabo madoda leya nkunzi leya yabo into ayenzile ukhombisile ukuthi angikhathali ukuthi badlala yiphi into yepolitiki kodwa liyona edlaliwe ukhombisile kodwa ukuthi sometimes umzali wasayini ukuthi aliphume ikhehla lethu ukuthi uyamzonda or awumzonda mina ngisebenze mina ngama emotions ngisebenza ngento eright eyenziwa umuntu thini ke kumina yini engangayikhuluma kwathiwa ngeke iziyenzeke ngoba mzwane ezobuya upresident abe president kwasho mina ngathi uzoyithatha i-second term bangithuka abantu ngathi futhi sack ngasho ngathi lento yegubhu baba ubugebengu lobo obudlalwa zinyoni kwenzakala namhlanje kwenzakala sengithi manje ngithi leyo kuhlola ngithi amagama abantu awabizwa akekho kwazi ukubiza amagama abantu nayinto engishoyo mina akekho kwazi ukwabiza akekho othi uyalibiza yena unamanga wawukuphi kuqala sathiwa ukwazi ukubiza i-ID waphela lapha kubiza nama-ID angithi wayebiza ama-ID kuqala i-ID wayeyekanini ukuyibiza wayeyibiza ngoba ngaleso sikhathi wayeyitholela abantu nami ngangisabhizi ngisaqedile uhambo lami lakamoya ngaqeda uhambo lami sikikhona manje indaba zamanga business futhi sek khona thina manje ukubiza i-ID kwaphelela ubiza i-ID kwaphelela ukuhlamba ngama-Lamborghini ngemoto eyiphezulu kwaphelela kwakuvele kuyidlalo le-games kwakuvele kudlalwa abantu nje akaziyenzeka konke leyo nto le uma ubone kuloya muntu wathi hayi ngizokumakethela nalo athi hayi ngiyakuboleka kubuye kuziwe enyonini kuthiwe ngithenga ama-Lamborghini awu-2 nabantu awu siyakubongela khehla siyakubongela ekade baba zinyoni abantu madoda kwaphelela hayi mina bengabe unyanya mina ungangibungi ngoba nginama-fact angakuphathi inhliziyo ebuhlungu uma usekhaya mina ngampela bafethu ngibuke ngoba ufuna iqiniso ngoba ngilensizwe engahlehli ngilensizwe engazamazamaziseki ngilensizwe ku-11-7 mangabe ungangifuni mfethu uyohlala uhlukumeze kanjalo ngoba ngiyohlale nginamaqiniso and amaqiniso ami ngiyohlale ngiwadedela kanje the best thing you can do to help your soul you better join the winning team baba. We are the winning team. Unless otherwise, you better join the winning team. Ngoba likhid la ngothiwa njengoba ngik-level 7 sengehlile kathiwa level 6 there is no way bra. Ngiyolamula igodi hayi futhi manje. Hayi manje. Ngisho manje ungangiplanela, ngisho manje ungenzani into yakho siyibuka usayiplan ukuthi nangathi sekuyimini ukuthi ngizodila kanjani nayo. Ngizodila kanjani ke nayo. Izoba ngithi mina ngikwazi ukubona izinyanga zithi ziye Newcastle ukuthi kwakuhlela amantombazane. Kwakuhlela amantombazane ekwakuzolalwa nawo. Baze basha abanye bethe bengizokuza nomngamo ngeke ngiseza ke nomngamo.
makhonto njalo hey kuningi okusazovela la social media le ningi okusazovela social media le kodwa ngathi mangiyibona ngathi ngibonga ukuthi bagcine buka nje umuntu ngikuse kangakanani bagcine babimbi abantu ababuka bethembekile lapha ya nabo babe umbimbi lokuhlela ukulala namantombazane ngesikhathi sale yanto kodwa ngoba yenzakalanga ngibunga leyo nto hayi bengizosho bakuthayizakala hayi bashweba bonke wathi abahayize beshweba bashwebisa ukuthi nje uyedwa ayi futhi ngiyayivuma le yankunzi eyakwazi ukubona yayiqhamuka ngapha kulomoya ngapha ko South Coast le yankunzi eyakwazi ukubona ukuthi wamadoda niyambona uKing Bhaka ubona yonke into njengoba lana sobe sitamata amantombazane nizothini uma ukuthi uKing Bhaka uyabona zathuke ezinye hayi bathi hayi ngeke hayi asiyekeni kwavumelana aba u3 ukuthi akuyekweni ababesuka leThekwini bafika benolaka kabi lapha ya bedino ukuthi into ekade amantombazane behleliwe avela cancel engasatshelwanga babengafuni lutho emhlanganweni bedino ukuthi bagcine bengalalanga namantombazane kade bezolala nabo. Number yami 0798130260 whole day ngizobe ngikhona kusasa Monday Tuesday ngizobe ngikhona kusasa ngoba ngibamba ingcingo mina myself Wednesday banda please mawu-ode kusasa umakhandakhanda ungalindeli ngizokholisa kusasa ngomsombuluko mawu-ode ngolosibili ngeke ngikukholile ngolosibili kodwa Wednesday kobe ngingena ama message kunina enizobe niodile azobesha ukuthi ama order enu asendleleni uma ngabe unomakhandakhanda unga-ediwe groupini ka WhatsApp ngicela umsendele ilokhuzana imessage kulokhuzana ku WhatsApp mhla ka14 kune festival bonke abantu abanomakhandakhanda siyohlangana mhla ka13 nabo ngiyosebenza kuze kuse khona bayobona imakhandakhanda stone khandakhanda stone kunamanzi lapho aclean eduze kwamakhandakhanda stone ila uyobona khona makuthiwa kugeza umuntu kushiyoni bese kuzoba nemakhandakhanda dam kube imakhandakhanda holy mountain bese kuba ke imakhandakhanda house bese kuba ke iground ke nomuzi yonke into uyobubona nje uze ungaphothela kule game baba yini bafethu ngiyanithanda.